Odokotela kanye nezikhungo zabathathe umhlala phansi banxusa uhulumeni ukuba aqhubeke nokufundisa umphakathi ikakhulukazi abantu asebekhulile mayelana negciwane iCorona kanye nezindlela zokuvimbela kulo. Njengoba kwanda izibalo zokutheleleka nokufa kwabantu ngenxa yegciwane leCorona, abantu sebenexhala futhi banokusaba. Emhlabeni wonke jikelele abantu abadala ibona babonakala bebuthakathaka kulesifo, ikakhulukazi labo sebevele benezifo abahamba nazo. Izikhungo zezaguga zithi sebeke imigomo eyinqala ukubhekana nalesifo. They are scared, and we have to acknowledge that. Throughout the world, the stats are indicating that older people are the most vulnerable group. It's not about us keeping you safe, it's about you keeping yourself safe as well. So there's a sense of community responsibility. I-SABC ikhulume nabantu abadala abebevakashela udokotela wabo. Ingafethi kakhulu ngoba ngumuntu othanda ukuvuka ayosebenza. Kodwa ngesimo sakamende ashilo ukuthi no ukuze siphephe fanele sihlale emakhaya. So ngimukelile lokho ngoba angeke ngikwazi ukuphikisana nogovernment, ngeke ngikwazi ukuphikisana nomuntu oyena siphethe. Thina sinovalo, thina sisibadala ngoba lesifo kuthiwa singena kakhulu kuthina abantu abadala. Odokotela bathi amaphapha abantu abadala awasebenzi kahle njengabantu abasebancane. Lokhu ke okwenza ukuthi babe buthakathaka ekhaqweni iCOVID-19. Udokotela Nomcebo Mthembu useqale umkhankaso oqwashisa izaguga ngalesifo. Balekile ukuthi uma lento singabafundisi kahle abantu, umuntu onganayo sanitizer uzotshela ngeke aphile uzogula. Asabe even more ngoba kanayo sanitizer. Kanti iqiniso ukuthi insipho isebenza ngaphezulu kwesanitizer. Awudingi ukuthi uzube nemali kuze uphephe uphile. Odokotela bagcizelela nokubaluleka ukudla okunomsoco ukulekelela amasosha omzimba. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.